Yabona, lesi isigaba esisha. Ngathi uma ngikutshela ukuhlukana nokuhlukumeza umndeni wami, wena wabona ngazathi ngisilima. Eh. Yazini-ke mfana. Ngangikhulume into engasile mfethu. Wena wahlukumeza umndeni wami wena. Ngathula, ngangasho lutho. Namhlanje-ke isikhathi sakho, sakho, sakho. Mfethu, mfethu. Yabona mfana, namhlanje kuzofa wena. Mfethu, wena mfethu wahlukumeza umndeni wami wena. Wena wahlukumeza umndeni wami wena. Ngixolele, ngixolele, ngeke ngixolele wena wahlukumeza umndeni wami. Akusekokuyiphutha mfethu. Wabe iphutha kanjani? Mfethu kanjani mfethu? Wabulala uma. Uma wena mfethu. Wabulala uma wena mfethu. Wabulala uma wena mfethu. Kwakuyiphutha mfethu, amaphutha enzeka. Iphutha lenzeka ngokuthi ubulale oledi wena mfethu. Ngazi mfethu wathatha umphefumulo mfethu umuntu engimthandayo. Owangikholisa. Nguboy. Yabonayo manje wena uboy. Ubungikhulumela amasimba. Ngisela le. Kahle amasimba. Ngikhulumela amasimba. Ngikhulumela amasimba. Kahle mfethu. Ne. Ana.